Uyayikhumbula indawo eseMgungundlovu iHilton lapho kwabikwa khona ngesiguli sokuqala nqa secoronavirus. Umbuzo uthi injani impilo kulendawo njengoba kuvalwe konke ukusebenza kwezwe nje. Intatheli yeSABC uVusi Khumalo ivakashele lendawo iza nempendulo. eHilton indawo yokuqala yabanomuntu oqala kuleli owahaqwa igciwane lecorona. Umphakathi waba nexhala ngesikhathi kutholakala ukuthi umlisa oneminyaka engu-38 nonkosikazi banaleli gciwane ngemuva kohambo lwabo lwase-Italy. Lezi thandani sezabuyela emakhaya ngemuva kokuba sesibhedlela. Bahlolwa kabili kwatholakala ukuthi abasenalo igciwane. Izakhamuzi lapha zivalele endlini ngokomyalelo kaMengameli. Sesiyakwazi ukuthi singasivimba kanjani ukuthi sigeze izandla ukuthi masikhwehlela sisebenzise ingalo senzeni nanokuzinakekela njena ukuhlanzeka empilweni siyathemba ukuthi sizokwazi ukuthi sinqobeke. Indawo yeSABC ike yaba seyindabeni kamuva nje ngeindaba ezimbi okuhlanganisa isibalo esiphezulu sokusetshenziswa kwezimbiza eKafaro nezingozi ezidalwa ukushayela bephuzile abantu kanti nomasipala ungaphansi kweso lomlawuli ngenxa yokungenzi kahle. Kushaya umoya nasemalokishini alapha ukuhlonipha umyalelo we-lockdown. Njengoba usubona seku-empty kanjena abantu bawulalela umyalelo bayeza lana mhlambe kuze ngalo abangaphumi bebaningi. Kunxuswe ukuba nezinye indawo zisike iphethini kwizakhamuzi zalapha. Ezindabeni ze-SABC nginguVusi Khumalo eMgungundlovu.